Agnes, ngiyacela ukubuza ukuthi ezintweni zonke ezake zakwehlela nje on your journey with God, yini oyifundile as umuntu wesifazane? Ngifunde nje uPhilip 1:12 othi konke okwangehlelayo kwagcina kwaveza ukuqhubeka kwevangeli. Ngoba izinto ezisehlela izinto ezisakhayo, izinto ezisifundisa uKristu, izinto ezisifundisa ukuthi usurvive kuphela uma noJesu. Psalms 91:14 athi njengoba unamathelekile ngizokukhulula, ngizoba nawe usosizi, ngikukhulule, ngikudumise khona osizi, ngikubusise ngobude bey'nsuku. At the end ngikubonise insindiso yami. Ngisho ukuthi anginakho okunye ngoba phela umuntu wesifazane akadingi ahamba aphelele endleleni. Izinto zonke sakhiwa ngazo zidinga ekugcineni ziveze ukuqhubeka kwevangeli. Ngigcina nje lona lelo vesi uthi uPaul labe ngangiboshwe kanye nawe enqabeni. Usho ukuthi abantu ababehlangana nezimo ey'fana nezakhe bathi beboshiwe ngamaketanga, kodwa bafakaza bathi thina ezethu iy'bopho zinjengendlela esone ngayo, kodwa lo ezakhe ezikaKristu base bedumisa uNkulunkulu. Ngancenga nje abantu besifazane ukuthi abafunde ukunamathela ezwini, baliphile ulizwi abeyinyama akhe phakathi kwabo, ukuze-ke izwe lifakaze ukuthi sahlupheka, bahlupheka, kodwa thina kwakungenxa yezono zethu, kodwa lo uhlupheke ngenxa kaKristu, bese izwe lidumisa